Siyabingelela ngaso lesikhathi simthombeni media. Mntamama ungakhohlwa ukuya laphana ku YouTube ufike usubscribe emthombeni media, ucomment bese uyalaka ngokunjalo uzothola zonke izindaba esuke sifakile ngaleso sikhathi. Nakhona la ku Facebook bese uyasifollowa nakuzo zonke izikhundla zokuxhumana. Ezinye zezindaba esihlala ngazo uswini lanamhlanje esematheni namanje ilezi ezithi kuye kwabonakala noma sithi ngaye umhla 22 March lapha eCarnival City. Uzokhumbula ukuthi uKhuzani Ndlamlenze wayekade ekhiphe isipho noma wayekade ekhiphe umkomelo okuyisipho kuyena ebonga ubaba uKhuzwayo Oshobeni wezingane zoma ukuthi bakwazile ukuthi bamnike ithuba lokuthi abe khona emculweni, futhi ngokunjalo bamnike ithuba njengomculi ongaqedela ialbum kaMgqumeni. Kanti futhi ngakolunye futhi uhlangothi usuna namhlanje kuvelile yenye yamadodana kaMgqumeni ibuza ukuthi kubo bonke abaculi abanye bebekade belingisela uMgqumeni benza njengomgqumeni, abanye bebukela kuyena, abanye mhlambe bephuma esandleni sakhe bayombonga nini, akafuni imali nje ukubonga noma engasekho emhlabeni ukumbonga nje. Kwenye yenkulumo ayivezile futhi kuyinkulumo le yakho ushilo ukuthi ukholela ukuthi esinye isikhathi umuntu ubonga sefile, kodwa nje akekho noyedwa ophumela obala ukuthi ambonge. Kanti enye futhi amaclip ayekade kanti futhi kwenye yamaclip wayekade ehleli nayo iReal TV ngonyaka 2024 ekuveza noma ekudalula ukuthi abaculi abaningi bazenza ibhova, kodwa uma sebephumelele bayakhohlwa konke nje ukuthi basuka kuphi. So ifaka yonke imininingwane noma soyifaka le video efakazela lenkulumo esuke ikhulunyiswe omunye wamadodana ebhova. Ilezi ade siphethe ngaso lesikhathi simthombeni media. Uthi umbuzo nimbonga nini? Kanti yena noze nimbonge nini? Manihluleke umbonga ngisho esefile. Ngiyakuthiwa umuntu ubonge esefile, kodwa kubuya ngathi niyahlulela nokumbonga esefile. Nonke ngathi niyamkhohlwa, nimthanda mase manisafuna ukumsebenzisa nifuna ukuphakama. Mase niphakeme bese niyakhohlwa uye. Niyakhohlwa na ukuthi waye umculi, niyakhohlwa ukuthi konke akayenza empilweni zweni, niyakhohlwa ukuthi ndlani khona ngenxa yakhe. Ngivele nishalaze njengathi aniboni. Nishalaza ngathi animboni. Nishalaza ngathi animboni. Kaze nimbonga nini uMgqumeni emadoda? Ufisa ukwazi ukuthi nimbonga nini? Akahlonishwa. Uyayuzwa. Akahlonishwa. Akekho umuntu ohlonipha uMgqumeni. Wonke bayamyuza. Mongasendela isibonelo mhlambe. Isibonelo. Ngathi umuntu okholwe eqinisweni angiyena umuntu okhonza ukuthi ngithi njengobani ngalisho igama. Yabo mangasibonelo uqala ngoKhuzani. uKhuzani efika wayecula usho ngaMgqumeni ngithi. Yes. KwakuMgqumeni bla bla, uMgqumeni bla bla. Ukuphi manje sedumini? So access wamgcina ekhuluma ngoMgqumeni. Lo samuze partner kaMgqumeni. Ngibuye ngize kumthandeni. Umthandeni wezeshintsha indlela ehamba ngayo. Ufuna ukuhambeza kwaMgqumeni, asho indlela agida ngayo, agidise kwaMgqumeni.